Sanibona masosha kaNxamalala nanonke balandeli bale channel. Ngabe MK noma nibona be-MK ngiyanibingelela nonke ninjani niyaphila? Hayi asithembe niyaphila. Umfoka Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here. Ngiyanibonga kakhulu ngokusupporta le channel. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngicela ukuthatha leli thuba ngamukele onke ama-new subscribers ngokukhethekile. Sibonge ngokusijoyina kule channel. Ngithi siyabonga kakhulu kwangathi ningakujabulela ukuba la ekhaya. Bese ngicela nawe ongaka-subscribe, please subscribe la. It's free of charge. Just press subscribe usijoyine. Siyagijima sibheke ku-7,000 manje la ku-YouTube. Lapha ku-TikTok sibheke ku-22,000. So sicela ukuthi ni-subscribe. Siyabonga. Bafowethu njengoba sibheke okhethweni kubonakala kunengqinamba eziningi ezenzakalayo politically eSouth Africa. Ngeke ke ngize ngikhulume ngamanye amaqembu kodwa ngifuna ukukhuluma ngeqembu engiyilungulayo lo Umkhonto weSizwe Party. Ngengqinamba ezikhona emkhontweni njengamanje. Kubonakala kunemibango eminingi ku-MK Party njengamanje njengoba kubheka okhethweni. Abantu banezifiso ezihlukahlukene. Bayafisa ukuthi nabo babe ingxenye mhlawumbe yalabo abazobe benominatelwe ukuthi babe ama-candidates e-MK Party. Kukhona nabafisela abanye ukuthi kwangathi yibo abangangena. Kuningi nje okwenzakalayo. So kuney'nxushunxushu ezikanjalo ey'ndaweni ey'hlukahlukene eSouth Africa. Nala eMpumalanga nje nathi la eMkhondo sinazo izinto ezinjalo. Manje-ke ngithe mangibheka izolo ngeyi-24 ngabona uNxamalala angazi noma vele bekhuluma nabo izolo yini laba abangamamembe e-MK Party noma bekhuluma nabo nge-weekend e-KZN. Nomlayezo lana bewudlulisa uPresident Zuma kuwo wonke amamembe e-MK Party. Lo mlayezo uyawubona ukuthi indlela ayibeka ngayo indaba uPresident Zuma. Kuyasho ukuthi iyamkhathaza ngempela i-conflict noma ukungazwisisani nokungaboni ngasolinye okukhona ey'ndaweni ey'ningi eqenjini lomkhonto wesizwe. Kuyamkhathaza kakhulu imbango nokugxeka iy'nqumo ezenziwa i-MK Party kuze kugxekwe naye uqobo njengo-president uma ethatha iy'nqumo and everything. Manje uzama ukuthi achazele onke amamembe e-MK Party ukuthi kule y'nqumo asuke ey'thatha ney'nqumo esuke ey'thathwa i-MK Party leadership, inhloso isuke iyini. Uyakuveza la ukuthi inhloso iwukuthi ufuna kwakhiwe lelizwe ngoba ufuna kuthathwe lelizwe leli lase-South Africa. Manje abantu abaningi mabelokhu bephikisa yena njengokhomanda wale organization enkulu kangaka, bephikisana naye, bephikisana ney'nqumo ze-leadership ye-MK Party, besola iy'nqumo ay'thathayo and everything, bemphathisa ngekhanda, kwenza izinto zibe nzima kuye. In short, mawungalelela le nkulumo yakhe la uPresident Zuma ungazi ukuthi ukhala kakhulu ngabantu abangafuni ukuzithoba emkhontweni. Yiloyo ufuna kube nguye phambili. Akekho ofuna ukuthobela omunye kulabantu akhuluma ngabo. Nalabo abazibona kuyibo aba-right, nangapha laba abazibona kuyibo aba-right. Okugcina-ke manje kuyinkinga. Uzuveza lana ukuthi yingakho yena njengokhomanda we-MK Party vele inhloso yakhe kwasekuqaleni kwakuwukuthi ku-MK Party kuma-positions strategic noma ama-position abalulekile, key positions in the organization, azikhombele yena ngomunwe. Wayefisa lo ukuthi azikhombele yena ngomunwe ukuthi la ngifuna ubani, la ngifuna lo, la ngifuna lo. Kodwa ngenxa yokuthi ungumuntu okujabulelayo nokufisayo ukulalela uma elulekwa, uma ngabe bethi abanye bayacela ukuthi bakhethwe abantu, in short bavotelane bodwa abantu
ukuthi nange sicabanga ukuthi angasilida kubanga iy'nkinga lokho. Ngiyamvumela ke lapho. Buka njengamanje njengoba kubhekwa okhethweni kuze kube manje akufikwa esiphethweni sama-nominations ukuthi obani abazomela i-MK Party as candidates. Kunombango namanje ngoba selokhu sikhethana sodwa. Bayakhetha abanye ukuthi sikhetha lo, baqhamuka abanye bathi no akuhambanga kahle thina sifuna kukhethwe lo. Uyabona, in short upresident mawungamlalela kule nkulumo yakhe la uveza ukuthi lokusinika ilungelo lokuthi sizikhethele thina abantu abazozihola ngazi ukuthi kubanga inkinga enkulu ku-MK Party. Yena vele wayekucabanga kusengaphambili ukuthi kuzoba kanje. Yingakho ayefuna ukuthi kukhethe yena uqobo lwakhe ukuthi naba abantu engibafunayo la na njalo njalo. In short mawungamlalela kahle uthi ukube ku-MK Party walalelwa yena kwasekuqaleni ukuthi enze ama-appointment noma i-leadership ye-MK Party kube yiyona appointayo ukuthi sifuna lo siyi-leadership siyi-MK Party. Lokho kwakuyokwenza izinto zibe lula. Lokhu nje ngendlela ayichaza ngaMsholozi uthi le mbango ekhona manje ibonisa inkinga enkulu esazoqhubeka makulokhu kuhanjwa kuyiwa phambili ngoba abantu abakhethwa yithi vele ngeke size sivumelane sohlale silwa igcine organization i-affecteka. Yiloko akuvezayo. Ngizofaka nje le clip la uzilalelele bese ngifuna ukuzwa umbono wakho ukuthi uyibuka kanjani wena lapho ukhona le ndaba yokuthi kunama nominations akuvunyelwana ngabantu abanominatiwe kuyaphikiswana kunomsindo. Ingabe uyavumelana noPresident Zuma ukuthi isolution la kungaba ukuthi vele i-decision yokunominate iqhamuke phezulu kuze nje igama selikhomba ukuthi kumasipala ukuthi kuward banibani nango ozomela i-MK Party kuward banibani kuyekwe lokuthi siyikhethele thina ngoba inkulumo kaMsholozi mawungamlalela kahle lapho uzuza ukuthi kunabantu abalandile yena ku-MK Party wazoba sisebenzisa ku-MK Party ngoba ebuka ama-skills abo ne-experience abanayo ey'ntweni ey'thile abayifundele noma abatrainelwe zona ngenhloso yokuzokwakha iParty. Akafuni ukuthi kuma-position abalulekile ku-MK Party kube nabantu abakhethwa nje unombani isinomi kanjani ngoba lokho kungagcina ku-affect i-organization. Yena ebefisa ukuthi vele abantu ababekwa kulezo yikhundla kube abantu abavela direct from i-structure phezulu kwi-leadership. Inkulumo yakhe nje mawungayilalela kahle la njengoba ngizoyifaka uzomuzwa ukuthi lapho uthini umbono wakho njengoba manje kuliwa kangaka kuphikiswana kangaka ngaba nominatiwe kuthiwa kwenziwa ama-rerun kuranwe kabusha kukhethwe kabusha. Nayi yavala manje i-IEC kule veki ngoLwesihlanu mangaphosisi kuyavalwa konke ukufuna amagama abantu abangenile abazoba lapha emapalini. So ngathi isikhathi sehamba ku-MK Party akufikwa namanje esiphethweni. Angazi kwamanye ama-organization kodwa ngizwile ngathi namanye ama-party ngathi khona inkinga enjalo. Uthini umbono wakho ngale nkulumo kaMsholozi? Ingabe kungasolvela ukuthi i-leadership ye-MK Party kube yiyona esinqumelayo manje ukuthi ewadini leli ukuthi akungene ubani sale kuyeka ukuthi kukhethe thina ngoba siyalo. Umbono wakho uthini la kulo mbono kaMsholozi? Mfoka Mkhonza ke lo ngicela ukuthi uqhubeke usubscribe kule channel sikhule siye phambili. Ngicela ama-comments akho la. Siyabonga kakhulu sihlangane kuma-comments alandelayo. Ngicela upress usubscribe, it's free. Just press subscribe lapho, it's free. Press follow, it's free. Sikhulise le channel ephambili. Thank you so much. Ngifuna ukuthi sonke sikhuzane bakwethu. Ke siyeke ukwenza imbango engekho. Sithathe izwe loba bamkhulu. Phela sizolithatha futhi. Ngeke lisehlule. Ake sithi for an example ngithola ukuthi kunabantu ababekwe lapha kodwa bangakwazi ukwenza lutho. Ngeke ngithi ngoba wabekwake asisezi ukwenza lutho. Ngizomsusa. Ngifaka umuntu ozokwenza into lapha ekungena khona. And uyabona ngikhuluma kanje ngoba ngiyazi ukuthi sikhona sonke la. Khona
nodadewethu nangu ophethe lapha eThekwini ngifuna ufika abatshele ngoba indaba iseThekwini ukuthi asidlali nje kubantu esengake ngabasusa njengoba kuloko saqala abantu ababe comrade mama bamnandi kabi abasele eduze uma ibheda uyabheda okanye mangibona ukuthi uyehluleka ngathi ekuqaleni angifuni kube khona abantu abazokhethwa ngoba uhlubo ayiyeka ke uma comrade ethi ayakwenziwe nanso inkinga isifikile le ngangiyibalekela ngangifuna ukuyenza ngedwa lento ngikhomba umuntu ngithi wena nawe ngokubazi noma singahluleka manje ngoba sizobanga siphinde futhi sihluleke njengoba sahluleka still kusekhona yothi akusekho umuntu ke manje ozokhethwa mina ngizobakhetha ngoba angazi ukuthi abantu bekithi banani bayeka imisebenzi bazongilinda ehotela bahlala ngaphandle bafuna ukuzobuza ukuthi why ngifuna ukuthi lento siyithathe sonke nje ukuthi akukho umuntu ozokwenza njalo akangabe bikho afika impela bafika bahlala ngaphandle bathengela ukudla abanye asisesonke lapho asesonke sesiyenye into abazi ngalowo nkathi ukuthi ngihlelela ukuthi sithathele lizwe ngiletha nabanye abantu abanento abayitrainele yokuvimba izinto sengibabizile nangalowo nkathi ngathi anofika ngababiza ngiyabazi ngoba ziningi izinto ezenzekayo abanye abantu bona babona ukuthi ilokhuzana into yamiphi la eyami laphiphi asifuni into sifuna ukuthatha izwe ebese ke sinikeza nombani into etheni not makunje uyabona ngiye ngathi thukuthela kakhulu because bayahlupha ama comrade asibhizi siyasebenza bazofuna ukuthi sifuna ukubona ubaba sifuna ukubona ngiyabona la ibhizi ngiyasebenza sobona ubaba ngoba kuthiwa uthe uzoxosha abantu uma ngibaxosha kunani bazini uxosha umuntu bazini ngokuxosha umuntu inkulumo ke ekhona ithi kunabantu abathathiwe babekwa lapha ukuthi babambe ikhundla angimeli ke leyo nto angizukuyimela futhi angizukuyimela futhi ongafuni akahambe abuyele kwagogo ngoba asikwazi sithi sesisemnyango ukuthatha izwe kube khona abantu abasigeshayo basirola no hluphekile thina ngithe ngisho la uma sengibuyela le uma ngibathola ngizobabiza ngizokhuluma nabo angazi ukuthi sibindi singaka bazithatha we started singenalutho on the days khuluma lapha I think we're not more than 20 abantu engangenabo but we knew ukuthi abantu bakithi they understand what we mean
Ukusukela ngalowo nkathi kuzosho manje ziningi izinto ezimoshakele kulombuso lobuphethwe ugogo. Bagcina sebehambe nabelungu. Basishiya sonke. Sasala sizintandane. Manje abantu abezela phakithi bayithatha phi lento yokuthi khona umuntu oyedwa abafuna ukuthi angene lapha ya. Makwangena yena kwangangena yena sizolwa. What has happened between him and them? Because ikunikeza ukuthi manje usola ukuthi yini lebiyenzeka. Ngithe ngisho lento sisonke la ngoba ngicabanga ukuthi i-wrong. We are here to take over the country, not to take over ama-ilokuzane imsebenzi. That's not what we are doing. Ngithema ngizala ngathi no, ngizofisa ukuyisho lento sisonke ngoba ngifisa singayenzi bakwethu nanini singayenzi. Because kusho ukuthi asizazi ukuthi senzani. Uma ngihamba la ngikuxoxele indaba in the 2 years and a half lesinayo manje. Uma ngase ngithi izinto ezenzekayo zinjani ziyosabisa. Because abanye abantu bafuna imali. Abanye abantu bathatha imali kugogo. Bathatha imali kwamanye ama-political powers. Siyakwazi lokho, asibahluphi. Senza into yethu. Asingasukelwa ke bani. If ngithi ucomrade lo nangu lensizwa le ingezi izinto kahle ngizoyisusa. Ngibona ukuthi lo hlelo eduze kangathi uyena wenza kangcono. Why bese kuba icala lelo? Why? Uma ke sithi ke mhlambe ngithe usubani bani ngoba kukhona into engayisho before. Ngathi kukhona abantu engizobasusa, ngisho ukuthi ngizobalahla. Ngezizathu engizobasusa lo ngizomsala, lo ngumsela bese ngifaka ubani nobani. Bangena phi bona lapho? Bangena phi? Because uma ngase ngikhulume lezo ziga kobo sesiyazibulala nje. Angisoze ngisho lutho. Ngifisa ukuthi nibambe lento. Ngoba uma nibona ukuthi no ayilungile nje manje sesifuna ngoba leli khehla seligugile. Kulungile ke manje sithola usibani. Nisho nje ukuthi ayisacela usibani. Ngizwe ukuthi uzosho kobe kwenze njani ngani. Angifuni ungene ezintweni lapho khona sokukhuluma khona ubala nje. Sibe sifuna ukuthatha izwe lonke. We can't say zothatha izwe but at the same time sifuna ukukhetha usibani. Sikwenzelani lo? Ngizokhuluma kakhulu ke ne delegation yase KZN baba. Ngoba indaba iselapho kwamanje. They must make it a point ukuthi akukho umuntu ozokafika kumina either ekhaya noma eThekwini ukuthi ngize kuwena ngoba kuthiwa kunomuntu ozoxoshwa. Manje ungena phi ke mina lapha? Uza kimi mina nje uzelana ukudelela lo. Delela impela. Umuntu abe nomngane wakhe ngalo ukuthi bazothola izinto benza izinto bese ufuna ukufaka nathi singekho lapha. No. Ayingeni kanjalo. Siyezwana bafowethu nodadewethu. Ya uma abantu bethi lento yomkhonto ayikho foko bayihambela. Losala ngingedwa. Uma kufuneka kube njalo. Ayikho indlela phela. Ngikutshela indaba kufika ama-comrade lapha ya kabili egcwele. Kukhona abagijima bebathengela bebapha ukudla. Shuba bonke laba bantu. Beningekho beyothenga. Bahambile bothenga. Bethengelwa abanye.
Sithini ke thina sithi kulungile? No. Angaze ngithukuthele mina kodwa ngithukuthelisisa impela leyana. Uma kufika ucomrade uyathi fika ngathi hamba wena uyokhuluma nabo ngoba ngeke. Ngoba ngibona uma ngifika lapha ngizosuke bahambe sengiphethe isagila. Ngiyasazi ke isagila ngasilunga ngasilusela. Manje bese ngiyaboshwa. Lokhu sokuphelile njalo. Asiyekeni ukukhuluma indaba ezi wrong when we want to take over. Thina sifuna ukuxabana. No, it must not be. Please. Ngiyacela. Ngiyakuzofisa nje ama-comrade aseThekwini ke niwakhuze la ma-comrade. Kodwa manibona ukuthi akhuze ke niwalethela kimi. Balethela bonke laba bebegcwele lapha. Ke bazongitshena kahle ukuthi benzani. Angifuni ngoba ngithukuthele kakhulu bengafuni ukuyokhuluma nabo. Ngoba ngaze ngiyibonte nje. Kodwa uma beke baphinda bakhuluma into enje ngifuna nibalethe sihlangane nabo. Ngizobacela ukuthi ababuyele kugogo basuke la. Sizelanga lokhu.